Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona-ke. Makuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso, ngicela ungalenzi iphutha. Kusekhaya la, subscribe kwi-channel, ulike ivideo, ebese-ke uciphiza i-notification bell. Wenzelani? Wenzela ukuthi-ke ngaso sonke isikhathi mangifaka ivideo, wena-ke bese-ke uthola i-notification, then ngokushesha bese uyangena kwivideo uyayibuka. Sikwi-Trend TV siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolo daba olusuke lusematheni ngalolo suku. Ingane zakwethu laphaya endaweni-ke yakamaphumulo uma ubheke ngakoStenga kuthiwa-ke kaMkhwanazi i-NIU amaphoyisa-ke aKwaZulu Natal asethele phansi otholini-ke abalisa ababili okuthiwa-ke badubula iqala, then-ke amaphoyisa aseke enza njalo. Kwase-ke kuphela kanjalo ngabo labalisa kubikwa ukuthi-ke bebeplana ukuyobulala elinye-ke lamaphoyisa akhona kuleya ndawo kuthiwa-ke kaMkhwanazi. Ziyitholile information zaseyiphikelele khona ney'thezi yabamisa base-ke bedubula kuqala, then-ke amaphoyisa siyawazi-ke ukuthi-ke akageji abathela phansi otholini. Kwaphela kanjalo ngabo lesigameko senzeke laphaya kwamaphumulo ngaseStenga. Like ivideo, usubscribe kwi-channel, uphinde ucommente kwi-comment section ungitshela ukuthi kuthini ukuphawula kwakho ngalolu daba la kwi-Trend TV. Ngizohleze ngikhona kulethela-ke indaba eyisematheni usuku nosuku. Asihlangabezane kwivideo elandelayo.